uyabuya umfana naye phana ke ungabikho kwakhe lapha ke lapha ke insizwa lapha ke yakwencanana wenze ukuthi ke shintshe ke udonga lasemuva lwayo lapha ke Durban City Jordan Nabe kodwa ke noma isimo singakalungi mawubuka lapha ke Adrian McCarthy Anesio Miguel Bradley Crossley ukhona umfana sibongisene imithetho naye ke lapha ke inkosi ngiphile Ncobo bese kunesikhathi eside ngempela sisibuza ukuthi akunjalo Phethi Mshiza phambili embili uLilepo naye uEquataro zombili phuma ngaphandle Nigeria nalo lapha ke Icona ake bethu abantu balindo ukuthi ke baqale kodwa ke isenkabeni yenkundla bobabili emabanga lapha ngamaphuzu angithi Durban City ngo 15 points endaweni esikhombisa kanti lapha ke nansi Kaizer Chiefs lapha ke 14 points lapha ke phansi ashona suka Brema pass thola yena lapha ke uPricato bambeka phansi abaningi bathi phela shanambana athi mfana wami lokho wagcina le ground nasemakhaya othembisa udlala Makasi Games kune VAR TV hayla ngeke ngizwe ngawe insizwa Joshua nasiyeke thithiwe ke lapha ke la free kick abayo ke Durban City leqiwe uJeka nifanga phakathi khanda le Durban City indawo yabo noma City wachitheka ugayiwe ubambikanda uma ngabe iDurban City thola free kick ngoba set piece uGalvin Hunt usebenza ngayo Calvin Hunt wayiphakamisa uPricato ayikhiphile aba iDurban City hawu washuphuka mntana mthanami bathi hayi bafana ubuzo wathatha la Siphakameke kamnandi yena ke umthetho futhi isabani yebhola yaphuma ngaphandle athi usomuka kuba i-goal kick yakho Durban City abalandeli batangihlale ebhentshini nami bengibe nawo nje lawo mandla namthishawa mhlaba sikwakhele wenzani ngithi sisafuna ukuphila ihamba njengamanje kena lapha ke ananguLilepo Clori le bhola sobuka nje bese siyathunga noma Thodeo uqhemile bakafika lapha ngomfundo videla Prica save yakhe lapha Gize nani tuba le Durban City kadike uma ubuka nje amakhodi mana bawashayo 45 or 46 to 60 minutes nalapha ke ku-61 to 70 minutes abazange bakhore bayakora azabe amathathu kuyena ke 52 isona simo ngempela ke uGalvin Hunt abhekene naso mangabe ke ebheke eKaizer Chiefs akwathothela kwanozaza Justin Sereno engakaligwinyi ngaye ngitshelile ngakuchazela angisho ukuthi beshaya ke Stellenbosch Hassan Domingo shaleyo azathi offside idaba ngani ukhombisa offside bafethu manje lithunga isingayo
ingozi laphana nanguSerinho wayishaya icross uSerinho super sub yakho Frankfurt indaba yethu uSerinho okuyena mvusi wenyamazane wamshaya uDarren Kit wamshaya kanje naseBay ngaleli yabona sekuthanda bayijazi ayibuka isandlana nkosi yami ayibuka isandlana buka nje isandla sakhe lapha uDarren Kit edlala ifiso unqofa ke lokhu yana wezwa ngendaba futhi plus ukuthi ampeka lapha